uPresident Jacob Zuma kuthiwa wathola kanzima esawupresident we-ANC ngoba abaholi be-ANC basebeqalile ukudla iy'mali ababethengwa ngazo behlangane naye uRamaphosa ngoba naye uJulius Malema wayesehlangane nabantu be-ANC befuna ukukhishwe uJacob Zuma. Into ebesebemangaza kakhulu-ke ukuthi nangiya uPresident Ramaphosa kwi-ANC ugila iy'manga kodwa bathula abantu ngoba vele bayazi ukuthi nabo bayadla ngoRamaphosa. Uma uzobukela kahle isitori sikaBaba Nxumalala uthwale kanzima laphana ku-ANC ewupresident elepha kaqala khona uku-accuse ngoba abaholi be-ANC okusho ukuthi base beqalile ukudla imali yaleli ababethengwa ngazo behlangane naye uRamaphosa. Even uLokhuzana uMalema asibuka indlela kade em-attack ngayo uZuma bem-attack kangakanani. Wathola ama-supporters from i-ANC wakhishwa uZuma. Njengamanje uRamaphosa ogange wabona wonke umuntu akanawo lawo mandla amakhulu uLokhuzana akekho vocal kakhulu Malema endabeni yokukhishwa kukaRamaphosa akekho futhi abamsekelayo ukuthi uRamaphosa akakhishwe lapha ku-ANC ngoba bonke la sebehlangana noRamaphosa bayadla yibo laba